Inkosi ngicela ukubongelela ubaba, ngibingelele ubaba wethu uPostoli, ngibingelele ubaba nomama nabantwana baka-Sunday School ababili. uJesu Kristu inkosi. Ngibonga kakhulu uJesu Kristu, ngibonga ukulala nokuvuka, ngibonga ukusithwala esithwalile sizohlangana kule ndawo yaseRospo. Ngibonga kakhulu uNkulunkulu onothando. Ngangingazi emhlabeni ukuba uNkulunkulu uyasithanda, ngangumhambi, ngingumona emhlabeni kakhulu. uJesu Kristu ungezele imanga, uningi lengilande khona engihlenga khona, kodwa kulokhu kokugcina bese ngisangela ikhanda. uJesu Kristu inkosi. Namanje ngiphakamisa kakhulu uNkulunkulu bese ngisangela ikhanda. Ngakhulela umlingane endaweni yaseGreat Town, ngangasazi ukuthi ngizokwenza njani. uNkulunkulu kepha wazenza imangaliso zakhe, wazenza sahlangana nobaba uDlakude, ngabona imangaliso, ngabona kungena ubaba uMpostoli ekhaya lami, ngabona kungena umthandazo ekhaya lami, ngalahla zonke ingubo zasenkonzweni engangiyilandela, ngathi ngeke nanku umthandazo sewungenile, nangu mama uyagula, nansi indawo ekufanele ngiyilandele. Ngathi mangihleli uJesu Kristu inkosi, ngathi mangiyifunda ngicabanga la ngangikhona ngingumoni, ngacabanga namanje kwangekho kunye, akukho ukuyilahla uNkulunkulu ngaphandle kokuvuma izono ukuze usindiswe. Manje mina ngangumoni kakhulu, ngangiphuza utshwala kakhulu, ngisebenza benginika abelungu umsebenzi. Inhlanhla kaJesu Kristu wangeza ukuthi abelungu bangithande, bathi abelungu sondela la, nangu uJesu. Kwakhona abangilandelayo omubi uSathane, bethi asiphume siyophuza. Ngisemncane, ngangiyingane, manje imali nami ngingazi ukuthi ngenzani. Ngaphuma ngithatha imali, ngifuke ngithenga utshwala, bese ngiyabuya ngibe yijikankezo. Ngibuyele ngesonto enkonzweni, ngifike ngivume izono, ungavumi. Bangiyalela abanye obaba. Namanje ngiphakamisa uJesu. uJesu Kristu inkosi ngempela. Namanje leli gama langenza ukuthi ngishaye uvalo, ngithi manje angazi ukuthi ngizoshonaphi. Ngafika lana ngangazi nokwazi ukuthi kulaphi. Ngifika ngiqala ukuza la, wathi methu mama namhlanje nangu baba uDlakude ukwasiza abantu, ngicela siye lokhuzeni, siye eMnambithi. Ngathi mina cha, ngizoyeka yonke into simthathe sihambe ngiyobona. Ila ngaqala khona ukubona indlela eza la. Namhlanje ingakho ngiyibonga, ngibonga kakhulu. Awungabona imangaliso enkulu kakhulu ezenziwa uJesu empilweni yami, ekhaya lami. Ungena koMpostoli ekhaya lami, ngingamazi ngisho umazi ubaba nomama, angizange ngibabone. Namanje ngiyaqala ukubabona namhlanje kahle. Kepha ungena kwabo beletha umthandazo, ilapho ngabona indlela. Kwathi nomama babekhona abazalelwane, balokhuza bathi umthandazo usuzoba la kwakho. Ngake ngayibuza ngelinye ilanga, ngathi mina okholo labengani kwabona esontweni ngigqokile, ngiyakulahla manje, ngikushiya phansi. Ngesonto elizayo ngeke ngishiye mina umama mesethe nangu uJesu, nangu ubaba usefike wamshiya uJesu, bese ngithi mina ngisayo landa okuye. Ngifunani emhlabeni? Ngibonile emhlabeni. Uma mina izono zami zingihlula, izongilahla inkosi uJesu. Nginikezwe ishazi cisho sokwesithathu. Ngaya enkosini uJesu, ngisenkonzweni yakasiza abantu, ngisolundi, ngavuma izono, ngaphila. Utshwala ngizange ngitsho ukuthi ngizobiyeka nje ngoba abantu babethenga utshwala uhambise kuyokhulekela. Akuzange kwenzeke mina lokho. Mina ngafika ngisidakwa,
ngoba usathane unamandla. Usathane ukukhipha enkonzweni akutshwana ushone khona kaduswa. uJesu Kristu inkosi akufaka isono usathane, kepha ngabona ngokuvuma izono zami ngilokhu kuphikelele ngiya baphuma utshwana. Ngiyabonga namanje nangumlingani umama wami ngihamba naye, umama wasekhaya okuyena owagula. Ayi ngumthandazo omkhulu uJesu Kristu inkosi walula wayikhomba indlela wathi nansi indlela. Namanje nami ngithi awu uNkulunkulu azangihola endleleni ngilandele uJesu ngimsebenzele. Ngiyacela ukuhlukana nakho konke komhlaba. Namanje ziningi izono ngiyazazi, kodwa ayikho into ongayenza emhlabeni ngaphandle kokuvuma izono. Uzukhiphe zonke. Thina sinezono ngempela ngoba namanje ngisebenza inkontrakt. Namanje uma ngifika eHardware kufuna ngakhe, mangifika bethe abafana nayi letha la imali sizokulayishela lezi zinto ezifunayo, kufanele ngiyithathe. Manje ngiyacela sengathi uNkulunkulu mangabe sengifikelele ithuba zingasali zami izono. Mase kufika isikhathi sami ngivume zonke izono zami, ngingesabi ngoba akukho la ngoya khona. Mangayivuma izono akufanele futhi uthi ngijezise, ngoba mangayivuma izono emhlabeni kufanele inkosi uJesu ngijezise. Ngofika kanjani inkosini uJesu iyongihlulela ngizobaleka, mhlawumbe ngizongena mina la ngithola ukuthi kufuneka ngivume izono zami bese ngiyaphuma ngibaleke nezono zami. Ngosinda kanjani uJesu Kristu inkosi. Ngiyabonga kakhulu ubaba uMdunge eGreater. Ngiyabonga Jesu Kristu inkosi.